ukuthula ezikhobheni, ukuthula kumnqini, ukuthula kumandukulo, ukuthula kunyoni emhlophe, ukuthula nakumadlakadlaka, ukuthula nakumaphupho. Hey bazalwane, haleluya, haleluya. Ayeti shine Izikhova, shine, shine Izikhova, shine, fly Izikhova, fly. Jesus Ezimnqini ndiza. Hayi, ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele ukwenza kwakhe akufani nokwabantu. Imicabango yakhe
ayifani neyabantu. Ama-plans akhe awafani nawabantu. Amen. Bingelela ukholi bonke, amabhishophu wonke akhona ngaphakathi kwethu, abomengameli bonke, abefundisi bonke, nabavangeli bonke egameni likaJesu. Bingelela bomama bonke, bishopkazi, abomengamelikazi, abafundisikazi, nabavangelikazi ngegama likaJesu. Bingelela nebandla lonke, omama bonke egameni likaJesu. Haleluya. Bingeleleke nabasha bethu abasenzele okuhle kangaka. Alibonke igama lenkosi. Ngiyabingelela bandla elincane, ama-young lions. Alibonke igama lenkosi. Ngaphandle kwethu lobumnandi nalobuhle ngabe kasinako. Amen. Yabona uma senenza kanje kuphela ngisho usizi, kuphela ngisho ukukhubeka osuke ekhaya mhlawumbe ukhubeke ngako. Abanye sikhutshwe la endleleni zimoto zivinjwa ama-traffic, waze wacishe walimala emphefumulweni, kodwa uma sekwenzeka kanje kuyadlula. Alibonke igama lenkosi. Nami angithathe leli thuba ngibonge kubaphathi bohlelo kusukela emini kuze kube manje. Amen. Ayikho mapholoba into emnandi njengokuba sentweni uyithanda. Yabona into uyithanda uyakugela kuphila kwakho ngenxa yalento oyithandayo. Amen. Ingakho uma intombi insizwa iqonyiwe noma kungathiwa kunomfula ongakanani, kodwa ngokuthanda olukhona ngalo komfula izowela, noma ijabula phakathi emahlathini izofosa manyoni ifike, ngoba yini? Kunothando la ifuna ukufika khona. Manje kunaloko enhliziyweni yami ukuthi angiqale ngokunibonga Izikhova ezinhle nonke baholi. Qale ngokunibonga, bakhulume kahle labaholi ababili bebandla. uNkambule, ngiyabonga Mhezi uNkambule okhulumile kanye nobaphathele. Izwi olufundile eMsuthu beliqonda kimi ngqo. Amen. Beliqonda kimi ngqo. Kodwa ngithande nje izwi lakho elithi ake namhla wonke umuntu afunda ukwehla. Ake nawe noma ungajwayeli ukwehla, kodwa kuphume kulogudi lo ufundile ukuthi noma ngabe konakele kodwa ukuze kulunga izinto kubiza ukuthi wehle. Izinto azilungi nje yingoba khona abangafuni ukwehla, kukhona bale phezulu abone ngathi mangehla ngabe sohlisa ipride yakhe, kanti le pride iyo le edunga lezi zinto. Alibonke igama lenkosi. Bonke nje lelizwe lithi bathi noma sebamkhiphile kodwa kwaba khona isidingo sokuthi loya muntu uyena muntu esingaphumelela ngaye, bayithatha inkonzo yokwehla baya kuyena. Haleluya. Ukube sizwa kahle bafo ukuthi uma kungathiwa kulesimo esikuso khona okungabuya umqondo uye ukuthi lento yenzakele asehle siye kulo muntu lezi zinto zizolunga, kodwa ngoba akekho obonayo nofuna ukwehla yingakho ngathi kunje. Alibonke igama lenkosi. Ngokuthi ke le ndoda uJesu yathi nomikhishiwe lithi iBhayibheli wayeqhawe ngoba kwakukhona into uthe uNkambule engakuphi engaphakathi. Alibonke igama lenkosi. Bonke ukuthi nime nami baholi, bonke kuma nami baholi nonke egameni likaJesu, bonke kuma nami omama nonke egameni likaJesu, bomama nonke ngibonke kuma nami, bantu abasha nonke ngibonke kuma nami ngalesikhathi difficult kangaka.
kube isikhathi esikhulu kimi nonkosikazi nabantwana bami. Amen. You know, ayikho into ebuhlungu njengento oyithandayo kuthiwe as from today suka kuyo. Hayi, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ongiyena wenza ukuthi anginike lamandla nesibindi. So ukuthi you know lento qhamuka kude nayo. Impilo yami yonke ngila kulento. Fike la ngingumfana 20 something years. Njoba namuhla ngingale sengida Iphasika. Sengidibonus album kama lenkosi. We know ukuthi aba-favorite Kaizer Chiefs uzibone ngaphandle kunesithombe se-Chiefs. Aba-favorite Pirates ubona ngaphandle kunesithombe se-Chiefs. Emzini wami kunesithombe se-Izikhova. Sekufuna ngisishonisephi lesithombe se-Izikhova. Kunesithombe esikhulu se-Izikhova. Kunesithombe esikhulu saka-SD. Kunesithombe esikhulu saka-Bokushaka. Kunesithombe esikhulu saka-VA. Album gama lenkosi. Ayikho bazalwane lula lento. Album gama lenkosi. Ngiyacela nje bazalwane ngawo ngithi ngiyababonga ubuholi obuhle asime naye lo kuso sonke lesimo abhekene naso. Ingakho ngithi ke ekugcineni sizonqoba bazalwane. Ngoba kona ayibambene enyameni nesegazini. Kodwa nje ibambene emoyeni. Album gama lenkosi. Ingakho uma ngibona kunje angimangali bazalwane. Angimangali. Ngoba kukhona lento abayibiza anointing. Kukhona lento abayibiza gift. Kunomehluko ke kulezi zinto ezimbili. Amen. I-anointing ugqobo ne-gift isiphiwo sakho. Album gama lenkosi. So ke lezi zinto kumele ukuthi na uhamba ngazo kwazi ukuthi ukuphi na uNkulunkulu akunike more strength khona. Album gama lenkosi. Ngabo ngifuna ukusho mndeni wami kamoya ukuthi nginithanda njengoba ngizithanda. Album gama lenkosi. Ngithanda njengoba ngizithanda. Ize la khona ukuthi mina ngiyithanda. Album gama lenkosi. Noma ngezwe okuthiwa ingami kodwa nazi ukuthi mina ngiyithanda. Album gama lenkosi. Alesisho nonkosikazi uthi siyanithanda. Noma kungathiwani kodwa thina sifanani lani bakhona. Album gama lenkosi. Ingakho ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi u2023 baholi enkozweni zonke esihambile zonke imbizo esihambile KZN Gauteng Mpumalanga Swaziland. That was amazing. Uma sikhona sifikile bekuvele kube kuhle ngalo hlobo nawo ongazinalo ukuthi hey namhla ngathi kufika abanye abantu. Ingoba kunalento engaphakathi. Album gama lenkosi. So ngifisa nje ukubonga kini nonke. Ngiyaphinda ngithi kini ngibonga nami kulesikhathi esinjengalesi. Amen. Ngakafiki ke emsebenzini engibizele wona wokuzogcwalisa abagcotshwa bakaNkulunkulu. Kunebanga engicela ukwedlula kulo. Ngicela ibandla lingilalele kahle. Kule banga engicela ukwedlula kulo. Amen. Ebandleni sonke sikhona sineziphiwo zethu. Nawe nesakho isiphiwo. Lezi kaNkulunkulu futhi liyakuvuma. Lithi uprofita akaprofete, ohlabelela yahlabelele, oshumayela yashumayele, ofuthayo futafuthe, ogwabayo futagwabe. Yilo naloyo unesakho isiphiwo. Amen. Amen. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane sila sonke siyamazi le ndoda yakashandule. Awume ngezinyawo shanda. Ngisho uThulani, uTitus, uMbatha. Amen. Uma nibheka lo mfowethu kwabanye bethu uvuka
usizi kuvuka izinyembezi ngoba sibuya kude nalo mfowethu sibuya kude ibandla linje it's because umsebenzi walo mfowethu uyamkhulumela amen and la ekhona futhi ngiyajabula okankambule iSwaziland asiyazi ukuthi wawuthi wena na ungena ingathi ungena lensizwe la ungena khona amen funa ukuthi kini nonke njengoba nibona le ndoda khulele kwaSibiya lensizwe lapha e2019 bekalala khona ubunkonzo ubuthathe khona kwakhuleka khona izinto zonke ngathi igazi lakhe unegazi lakwaSibiya ngendlela lo muntu anamathele ngakhona kulela khala kwaSibiya uma uzibuza ke namhlanje ukuthi njengoba ela kungani ala angisasho mina sengisho lo uthulana kungani ela bali bomgama lenkosi yiloko okufuna sibe neqiniso lako bazalwane ukuthi indlela yokukholwa ibiza umuntu ukuthi wazi ukuthi kahle kahle ubizelwe ukwenzani endleleni yokukholwa alibomgama lenkosi funa ukuthi mfokashana kulonyaka ophelile nami ngayizwe invite u-invitewa amabandla aseZayoni aseThekwini napa kuthumela i-invite ukuthi angifike bayokubonga bayokuhonorisha ngamanye amagama bayombongela ukuthi uhambe noZayoni isikhathi eside uyoqala ukufaka irecord eMshinini akuke iZayoni owafaka ngikhumbula kahle ukuthi ulalela nanizwe kwakuyi-LP elikhulu amakhavayo senawo bakhona laba abangijabulisayo namuhla basazifaka lezinto kuma-social media khona nje bekulamalanga kwaba no-breakdown ngaze ngatawu kodashana ya alibomgama lenkosi yabona imisebenzi yomuntu bazalwane noma ungafuna ukuyinyathela ngekusoze wayinyathela uNkulunkulu emmisile hayi ummisile so ngalamazwi ukuthi amaZayoni noma uhlangana Zayoni oseThekwini bafika naso ubaba uNqobo noma kumngadi isitifiketi abamhonorisha ngaso esikhulu alibomgama lenkosi sila emhlanganweni weNewcastle abasikhokha sasiphakamisa sasibona sabona 2-3 weeks back bekalapha ku-Apho Zayoni ahamba nomfundisi uMaphosa lapho baze bathatha isithombe nendoda enkulu umshebo amen lapho bambuza ukuthi njengoba usuhambe kangaka ndoda uzuhonorishwa amabandla ngaphandle elakhi bandla likwenzelani aliyiboni yini imisebenzi yakho ukuthi likubonge nje nawe ukuthi ulisebenzele ibanga elide kangaka lathi likashanda hayi kukhona abangicabangela bona nabazongenzela bona alibomgama lenkosi so ngithanda ke ukubonga kubafowethu laba abahlala noShandu abaseGauteng okubekuhle ukuthi lo mbono ufike kubo ugcwale ukuthi siyacela mkhulu ukuthi le ndoda sihonorishe kulo Good Friday wethu lo amen kube khona esimnika kona indlo ibona ukuthi siyamhonorisha siyambonga njengelegendi yethu yebandla lezikhova Ezimnqini amen uma ukhuluma ngabantu abadala ku-high executive ukhuluma ngami nale ndoda amen ababeseva ubaba uSD Sibiya yimi nale ndoda akusekho munye osithatha ugogo Vulakazi akusekho munye alibomgama lenkosi so ngifuna ukuthi ke mfokambatha
abafowethu bathe cha nawe uyakhumbula ngize ngakukhulumisa ngathi lokho esokuhonorisha ngako Shandi akungathatheki kabi ebandleni lakithi. Amen. Sihonorisha uShandu ngalokho esimupha kona. Uma 2007 kufika ubaba uMsholozi eProtea wahonorishwa ngani? Ngegown ibanda ukhosi baseZikhova kwathiwa nje nayi mfowaqamalala ithombe senazo uyigqokile vele unayo. Amen. So ke usiko lwethu le bandla ukuthi vele uma sihonorisha so honorisha ngayo igown yebandla leZikhova Ezimnqini. Honorisha ngegubo yebandla leZikhova siyamhonorisha sisho ukuthi uShandu keep it up qhubeka ungaphela amandla. Amen. Ingakho ke ngithi bengikhuluma kahle abazalwane bayizwe kahle mina ngixoxile one on one noShandu ukuthi isimo sakhe umchazele njengomuntu omdala I'm satisfied ngakho kufikile ukuthi cha njengoba ulibekile udaba lwakho ngekhaya senenzela nalabazokuba nemibuzo ukuthi kungani anikezwe yedwa uhonorishwa yena uShandu ngomsebenzi awenzile awenzela ibandla leZikhova Ezimnqini. Alibongama lenkosi nami ngisabelele simnandi cela ibandla liphakame amabishop nje ambalwa ehle sizokhululela lengubo kaShandu simgqokise bese impela uyafana nabo bonke abantu. Awuvulele kabe
lesi bazalwane nasi siphuma kimi njengomuntu engithi usihambe naye ibanga elide elendoda isebenzile asenzele kona lo mfowethu siyabonga uzothi uma usikhumile abonde babona ukuthi cha noko awulahlekanga usabambe khona ezinyathelweni ngicela ukuthi hayi baba wami ongasifunda funde nje le kuzwakale kahle Diane ukuthi isithini lesifike kube kuphela bese simatsha naye ushanda usiphethe ngenjabulo yethu ukuthi simbesa ilegend yethu ehonorary. Hallelujah. Siyafunda ke bazalwane. The Ethiopian Holy Baptist Church in Zion, Izikhova, Ezimnqini. Certificate of appreciation awarded to Rev. T.T. Mbata for servicing our congregation with distinctions. The dedication and commitment displayed by the receipt of this certificate has been our church emerging as one of the best family churches. Presented by Senior Bishop Mashinini, date 29/03/2024. Amen. Hallelujah.
bazalwane. Siyabonga kakhulu ukuthi sesenze inqopha mlando. Inqopha mlando ebandleni lakithi. Ingakho nami futhi ngingakadluleli kule banga engibizele lona ushado wandaba usacela nje ukusibongela andube ngiqhubeke nalo hlelo esizongena kulona kodwa sebaletha nayi bathi hayi shanda njengoba ugqoka ingubo yobukhosi bafisa ukuthi nanasi silamba okay bathi kuya kokasi welamba uthi hayi kwakithi ubeka amen. Ukuthula iphobeni. Amen. Ukuthula umnqini. Amen. Ukuthula Sunday, Mass Sunday. I do share okay. I can do what I like. It's my day, my time. What's on the good bomber? That's cool. Because of the bandana. And yeah, feet are the occasion, the reason being, when you are 1988, Sahaba Sahawin School for Mashinini Friday night, I lost my mother. My Satmospheric you can say about Mashinini, Satomitum Sashoni, Sajero, Mufano Sanya, was a Newcastle. I treat him like a car. That was the first time we got Mashinini. I won a line Sala corner, a Newcastle. Jalo was you to Uber machine? I do not when I was. Woman, they are happening. But machine. We are not more than anybody else because he buried my mother Uputwami education no mama amazi mathimba mara nje mfuna ukuthi abantu Izikhova ngathi unabafowethu base Gauteng amabishop base Gauteng na nabafundisi bomakhosa obabu ugama they shocked me ngoba ngitshela ngayo le nto ukuthi sicabanga ukwenza into eso ngathi kubo bazalwane ningalenzi iphutha ningibalele bazalwane ukuthi thengele iphuraphura uyabona ngindawona bengena ayikho bengena ndaba lephuraphura bazalwane noma ngoba ninginikanga ngaze ngashona eyamphuraphura bazalwane umkhaya wasezilini. I'm not scared to say abantu abangikhulisile yini bazalwane labo mama bangapha it's a shock ukuthi ngize ngafika la angazi ngifike kanjani bazalwane it's umesi kaNkulunkulu ukuthi ngize ngibe la ekhona but anyway maphosa nonke nje bafundisile 5-2 I just say thank you, God bless you. Come also figure elinyilanga la ngiyobonga khona ngempela bazalwane because amazayo ilanga phandle
azomangala ukuthi thina uyaphasa ugraduate ugqoka igawu. I'm like graduated. I think I will together before you couldn't put a return out of it. Yeah, I should do together well. I feel now if I'm ukuthi ngalelanga njalo mase Friday kuba khona abantu noma abagcotshwa abazogcwaliswa la. Amen. Manje la ngifethi ende asikaze sibe nabagcotshwa abaningi kangaka. Sinabagcotshwa la aba more than 60. Aba more than 60 bagcwaliswe la. Alibonga malebona. So ngiyacela ukuthi lokho sikwenze within an hour. Ubaba esowehla nabo siyo la phansi ngoba ifinance seyimile ilinde nayo ukwenza umsebenzi wayo. Amen. Esasinabe Newcastle nge-28 uJanuwari. Niyakhumbula ukuthi ngisho ukuthi uma sifika la ngoBhude kuzoba yimina, kube ugogo Blakazi, kube ubaba uManyoni, kube ubaba uDladla, kube ubaba uMthimkhulu, bese kuba ubaba uNdlovu. Amen. Ngabala kanjani. Ngathi ubaba uNdlovu ngifakela ukuthi uma engekho omunye phakathi kwethu akhona ukungena singa-ordaini singaphelelanga. Amen. Unfortunately ke namhlanje sizokwenza leyo nkonzo ugogo akekho.
ubaba uNdlovu automatically uyangena sizo-ordena naye. Amen. Ngesimo ke enisibonayo ukuthi ubaba wethu uManyoni impilo ayikho mnandi, angeke akwazi ukugijima la ukugcwalisa laba aba more than 60. Amen. Sasesivumelana nobaba uDladla, nobaba uMthimkhulu, nobaba uNdlovu naye ubaba uManyoni ukuthi sicela ukugcwalisa ngomkhulu wase KZN la kuhlala khona ubaba uManyoni, umkhulu uSimelane. Amen. Noma nibuka ithombe zethu zonke kuya appeara umkhulu uSimelane. Labantu engikhuluma ngabo yilaba abavele la kuma program enu. Amen. So yilebo ke abahlanu esokwehla nabo siyogcwalisa. Engicela ukuthi laba ababhalwe la amabishop awu-20. Hey, yabona ke namuhla amabishop awu-20. Amen. Ngicela ukuthi njengoba sehla ubishop siqala ngani. Ubishop uza nomama wakhe nesitifiketi sakhe ne-round collar yakhe ayiphethe ngesandla. Asifuni le ozokhamba sozifake wena ekamereni ebedroom. Thina safakwa ngo-2016 empangeni u-VA ibe asipropose la ngo-2015. Amen. So nani ke njengoba nena uza nowakwakho nesitifiketi ne-round collar uyiphethe esandleni ukwazi ukuthi ufakwe. Uma siqeda ngalaba obishopi siza komengameli, siza kwefundisi, siyogcina kwavangeli. Bakhona ke ababili lapha komengameli asebabadala bakhulumile nakithi ukuthi cha bona umama vele bashonelwa ukuthi cha seba right nje abasakwazi ukuqhubeka nokuganwa. Amen. Abekele bazalwane babophela ogodweni sithi awukwazi ukuguqa. Ngiyakhumbula ukuthi eThekwini 2022 ngamgcwalisa omunye ngethelo wathiwa hayi semdala lo akasakwazi ukuthi athole ukuphathina. So nalaba ababili ke abazongena ngabodwa yibo laba asibathatha isinqumo sokuthi cha bazoqhubeka nokunkonzo bethu nokunkonzo babo uJehova kunjalo. Ngicela ukunikeza ke onobhala abazosifizela ke ubiza kanti igama lomholi ma-initials ne-branch yakhe. Uqala nje ngalaba le ifika muva uma sekufika kwafundisi uqhubeka nayo le i-branch yiyo le ebhalwe ecelweni. Nesihlabelelo esimnandi-ke insizwa ngiyazi ukuthi ngizohlabelela nize nikhathale uma sisagqoka yenzani kanjalo baholi bami. Cela sehle sikhuphe iy'cathulo nyawo kalfuthi nebhayibheli lakho esizogqoka ngalo ilona loyo esaneza.